Ngicela ukumemezela nje maqondana accommodation committee ukuthi sizohlangana ngizwe kulabo abafike ekuseni ukuthi balele kuphi, mhlambe sizobe sesithatha lapho bese siyamemezela ngoba cishe okwami kuzoqondana nabesilisa. Angazi ukhona yini umama uSithole Semtuku? Akekho ngoba uyena nangumama uMabuya khulu uyena ozolungisa izimpontshi. Kusho ukuthi-ke siyacela la endlini yenkonzo ukuthi singazithatheli izimpontshi, silinde umama uMabuya khulu asiphe instruction ukuthi senze njani maqondana nezimpontshi, nokuthi sithola isodwa noma ezinjani ngoba ngibona isibalo sabantu kodwa uyena ozosho. Kwabesilisa njengoba kade seshilo umama uMpostoli ukuthi kuvulwe izindlu iy'ndawo ezimbili esayithini entsha ngapha phezulu nase-current. Ngizozama-ke ukuthola ukuthi sihlelana kanjani nabesilisa ngoba ngicabanga ukuthi abakaningi kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga. Let us go for this. Baba wethu ongcwele, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, siyabonga ngentambama yanamhlanje. Siyabonga uNkulunkulu onamandla okunguwena okuhlanganisile kulolu suku lwanamhlanje. Siyabonga ngenkonzo siphe yona. Siyabonga nangendumiso esingene ngayo endlini yakho Nkosi Jesu. Siyakhuleka-ke ube nathi uNkulunkulu onamandla sesiyophumuza imizimba. Size uNkulunkulu onamandla neyengqondo zethu zikwazi ukuqhubeka njalo zithwale konke okubekile enhliziyweni yomntwana wakho nabo konke ozobapha ithuba uNkulunkulu onamandla ukuthi baphakamise igama lakho elingcwele. Siyabonga Nkosi sesizohlukana. Siyakhuleka ukuthi lapho siyolala khona usisize sibe nokuthomba kunokuthula ngokuvuma kwakho sivuke siphilile siphephile ekuseni. Labo bazohamba ngey'moto beya lapho beyolala khona bahlenge endleleni ubaphilise Nkosi Jesu ohambweni noma ngabe lufushane kangakanani bagcine bephephile ngokuvuma kwakho sivike sonke siphilile sijabulelane ekuseni. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.